njengoba kuye kwabizwa lo yafakazi omunye lo omunye lo bekafakaza kuye kwathiwa kunesicelo ekwamele abameli basidingide bakhulume nangaso namuhla leso sicelo leso asikwazi ukuthi singaqhubeka ngoba intathabusa baye bakhuluma bathi leso sicelo asisadingeki olunye udaba olubalekile ubaba uMngomezulu akaphathekanga kahle ushaya ucingo naye intathakusa ethi akaphathekanga kahle usayobona udokotela manje namhlanje akwazeki ukuthi singaqhubeka ngaleli cala siqhubeke njengayizolo ngoba nomeli osebenzisana nobaba uMngomezulu naye uthi ubaba uMngomezulu uyena oyikuthi ushayela leli bhasi ngaleli cala manje njengoba sisadinga leli daba lo balibiza utrial within a trial njengoba kusanala bufakazi manje ke ingathi ufakwa isicelo sokuthi icala lihlethiselwe emuva libuyiswe ngomsombuluko kodwa inkosi yenkantolo ayikasithathi leso sinqumo ayikasho ukuthi ngempela kuzoqhubekwa ngomsombuluko nayo inkosi yenkantolo manje iyafundisa ingane ezincane ukuthi kunomunye umdlalo obizwa ufafi umshayina kodwa angiyojula kulowo sizoqhubeka inkosi yenkantolo masiseqedwe ukusinika isinqumo as the court business thing. Yes. Sir, I'm sorry, we can't continue today because Mr. Mngomezulu is incapacitated physically, he's not able to come. So we will continue on Monday. I'm sorry about that. Khoshi ya rena mamotlhagare tlo khona go tswela pele ka lebaka la gore Khoshi Mngomezulu ga ikwe ga botse mamtla jwa tlo tswela pele ka moshupologo. Understood, my lord. Mr. Balo, even the evidence of Sergeant Mohola, we can't continue with it because according to Mr. Ramsepidi, advocate Mngomezulu is seized with a brief for the trial within a trial. So you can't call any evidence or witness without Mr. Mngomezulu being around. Okay. All right. Manje umshushisi yena bekazilungisile ethi unomunye ufakazi namu kodwa ngoba umnumzana uMngomezulu akekho ngeke sikwazi ukuqhubeka ngoba uyena umnumzana uMngomezulu okwamele aqhubeke ngaleli cala. Niyezwa insizwa zakithi. Inkosi yenkantolo yona beyizilungiselela ukuthi iqhubeke ngecala. Futhi enye into ebalekile uthi kuyabonakala ukuthi bakhona abanye abantu ayingathi leli cala abalithatheli phezulu abafuna ukuthi leli cala liphele kodwa inkosi yenkantolo ayizange ithi uMngomezulu yena ongafuna uqala aqhubeke kodwa ithi abanye abantu ingathi leli cala abalithatheli phezulu. Okay, finally then, any person among the councils who still wants to object to the evidence of the AVL must prepare heads of argument, okay, including the state. On Monday we shouldn't come here and say, I thought we were not going to go on, therefore I didn't do ABC. Any councillor who wants to object must come here having been prepared. And if you don't obviously object, fine, you can let the court know. Okay. Kusenkantolo itshela wonke umuntu ukuthi bameli nomshushisi nomsombuluko nize nizilungisile ukuthi uma ingabe nina nisazofuna ukubuza ngalolu daba lolu le-AVL leliyana ekuthiwa imoto mayihamba uma iqhizuka iyabonakala kuthiwa beze bazilungiselele kungabi nomuntu ozoza athula ingoma esingayithuli ngomsombuluko. Okay, the court will then adjourn.